Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel yamaswidi mana production. Mangabe yaqala ukufika ngicela ngenzele iqiniso lokuthi uyacofa subscribe. Maqedwe ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngenza kwethu sithi sivuka ke ekuseni sivuka ke ngeindaba ezisihaqa umoya, sivuka ngeindaba ezisiphula inhliziyo nezisiphatha kabi nezisihudulayo ezenza ukuthi ke ilanga lethu lingabe lisaba lihle. Sivuka ke ngeindaba ke ezithi ke uDumakahle usevelelwe ke inkinga ebake sengozini yemonto enyantisa igazi emva kokuthi ke kusabalale izithombe ke zemonto yakhe iOdi yakhe ke le yakaqeda kuyithenga ke ngiyacabanga ukuthi uyithenge ngo2021 okanye ke 2022 lena ke bhalwe ukuthi Patas GP. Imoto yakhe ke iyabonakala ke izithombe zayo ke zizungeza ke inkundla zokuxhumana kungathi ke isehlathini elithizeni engathi nje ishayisile yaphela ke indaba yayo njengoba ke olokhu ibona ke lokhu ivela ke la emva kwami njenge-channel ke yamaqiniso njenge-channel engathandi ukuthi kushiye ke usesigangeni ungazi ukuthi ke kuqhubekani. Sesihambile ke salandelela ke sasesithola ukuthi cha noma ngathiwa ke iyona imoto yakhe ke leya uDumakahle kodwa yena uphephile la kakhona akalimele indawo akanawo nomncane umnyocu njengoba ke ibonakele le kwi-page la ku-Facebook wakhe live. Ngiyacabanga ukuthi beseyibonile indaba ezungezayo besizama ke ukwenzela abantu ukuthi babone ukuthi akanankinga uright lapho ke akhona. Abanye abantu ke baveze ukuthi ke lesa sithombe siwum-editho asilona ke iqiniso amanga akuhlaza acweka. Kanti abanye bathi ke iyona imoto kungenzeka ukuthi mhlambe ke ibingahambi ke yena. Thina ke ngesigcine ke sikushiya ke ngokuthi bathini obani abanye ke bathini. Sizokubuyela nazo ke uma ke seyigcwele uDumakahle esesichazelile ukuthi ke kwenzakaleni. Ngana kwethu ngiyacela ukuthi ke sihlangane kwi-video elandelayo ezobe ke izoveza amaqiniso ngeqembu eselaziwa elizowina ukhetho. Ngiyabonga ngicela ungakhohlwa ukushaya subscribe.